beni ihora lesithupha la ohlelweni lweindaba zomphakathi ezangempela sonke njengoba sibonga kuyena ke usikhumbuzo Mkhize ekade siphathele indaba zokubumbana kwehora siphinde sibonge nakuyena ke uLihlophe lapha ohlelweni lakhe kade ethi ke Cothoza mfana njengoba wazi mangabe kumgqibelo sesibe nenkulumo ngxoxo la ohlelweni lweindaba zomphakathi ezangempela sonto namhlanje sidingida ke indaba ezahlukahlukene nezihambisana nomnyango wezemfundo ephezulu njengoba ke sinongqongqoshe wawo ke lo mnyango uDr Nobuhle Ngabane inkulumo ngxoxo yethu ke ungakwazi nokuthi ke uyilalele bukhoma nakhona lapha ku Facebook njengoba ke si live kuyimanje kwikhasi ke elithi ke izindaba zomphakathi uKhozi FM njengoba ke sikubingelela siphinde sikwamukela ohlelweni lweindaba zomphakathi ezangempela sonto kumhla ka-19 July 2025 igama lami uQiniso Mbili kanti ke nginawe kusukela ngaso lesi sikhathi kuze kubumbane ihora lesikhombisa sikwethulela lona uhlelo oluthi ke zangempela sonto njengenjwayelo nawe njengomlaleli uzokwazi kuba ingxenye yohlelo ngokungena lapha enkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapha kwi-email ezangempela sonto sabc.co.za ku Facebook izindaba zomphakathi uKhozi FM ilona ke lelo ikhasi esilive kulona njengamanje mabe ukuthi ufuna ukuthi ke uthi uyilalele inkulumo ngxoxo ube futhi uyibukele sikhona ekhasini la Facebook izindaba zomphakathi uKhozi FM kanti ke na YouTube sesikhona khona futhi egameni elifanayo izindaba zomphakathi uKhozi FM nokuthi ke kuzothi mase iphelile lenkulumo ngxoxo sikufakele ke ivideo mangabe ukuthi mhlambe kunezingxenye zayo ezikuphuthele ukwazi ukuthi ke uyibone ngokuhamba kwesikhathi kanti ke na Twitter sikhona @qiniso_mbili naku @ukhozi kanti ke na WhatsApp sikhona 071 613 ushaye nje ngamafuphi ingeqi kakhulu ku 30 seconds ivoice note yakho usitshele ukuthi mhlambe ngenze kunombuzo ngenzeka ukuthi ke unokuphawula ozokubhekisa kuyena ungqongqoshe esinayo namhlanje uDr Nobuhle Nkabane iyona ke iWhatsApp ongakwazi ukuthi uyisebenzise leyo 071 613 667 kodwa ke ngaphambi kokuthi singene sigxile kuyona inkulumo ngxoxo yethu ake siqale ke sibheke isimo sezulu sanamhlanje. Masibheka amazinga aphansi naphezulu siqala phe sifundazweni eGauteng njengoba ePretoria ku9 no21 Johannesburg ku8 no18 Vereeniging u7 no17 Eastern Cape lapha eGqeberha u10 no19 East London u13 no19 eMthatha u7 no14 bese kuthi sifundazwe Western Cape Cape Town u9 no19 George u5 no18 bese kuthi la KwaZulu Natal la eThekwini u14 no20 Richards Bay 13 no21 Pietermaritzburg u8 no15 kanti ke lapha eBergville u3 no13 kuthi ke Ladysmith u8 no13 nakhona phinde kubeke eMooi River u8 no15 bese kuthi ke Ogwini oseningizimu nesifundazwe eXhobo u5 no11 Kokstad u2 no10 Market u14 no18 Underberg u1 no11 bese kuthi ke enyakatho nesifundazwe eManguzi u16 no19 Mtubatuba u12 no19 Jozini nakhona u12 no19 uLundi u12 no17 KwaNongoma u11 no18 eShowe u14 no18 Newcastle u7 no13 Vryheid u9 no15 Dundee u8 no14 Ophongolo u12 no20 Siphetha sifundazwe eMpumalanga njengoba eMele ku8 no16 Sekunda u7 no16 Piet Retief u9 no15 Standerton u5 no15 Mbombela u12 no20 isikhathi njengoba isikhomithi ke imzuzu ili11 libumbene ihora lesithupha la ohlelweni lweindaba zomphakathi ezangempela sonto njengoba bese ngibalile kwesingeneso sami ukuthi ke namhlanje sinaye ke uDr Nobuhle Nkabane ongqongqoshe ke womnyango wezemfundo ephezulu njengoba iNingizimu Afrika iqhubeka nokubhekana namazinga aphezulu enhlupheko ukuntuleka komsebenzi kanye nokungalingani phakathi komnyango ebaluleke kakhulu ekuxazululeni lezi inkinga umnyango wezemfundo ephezulu kanye ke nokuqeqeshwa nakuba kunjalo kuyavela ukuthi ke nomkhakha ubhekene nezingqinamba eziningi ezahlukahlukene nezibandakanya isikhwama sabafundi uNSFAS ukushoda kwezikhala ezikhungweni zemfundo kanye ke nezinye zinkinga namhlanje ke ohlelweni sinenkulumo ngxoxo ekhethekile nongqongqoshe wezemfundo ephezulu kanye ke nokuqeqesha eNingizimu Afrika uDr Nobuhle Nkabane. Dr Nkabane asibingelele sipho kwamukele ohlelweni ezangempela sonto. Ngithi ngibingelele Qiniso ngibese ngibingelele nakubalaleli emakhaya ngithi kunina botani nonke bantu baseMzansi Afrika ngibulise kakhulu kwi home province yami iKwaZulu Natal.
lana Dr. Nkabane izolo bekade kwi-International Mandela Day. Mhlawumbe soqala nje ufisa ukuthola ukuthi ke wenzeni ngwakho 67 minutes bangabe ukuthi khona okwenzile nokuthi sike saba nenkulumo ngxoxo la ohlelweni abasikebebonde la kade sidingida khona nje malana nesasasa elikuthi lisakhona yini malana ke nalo usuku International Mandela Day. Abanye babalaleli bakuvezile ukuthi ke bona ngokwabo isasasa basenalo ngaleyo ndlela ngalolu suku. Usuku lakho la izolo 67 minutes wakho kanye ke nokuthi uthini umbono wakho ngemigubho eqhubekayo eNingizimu Afrika ngalolu suku. Ngiyabonga Qiniso. Ngithi lolu suku lusabaleke kakhulu hayi eMzansi Afrika kuphela, libaleke kakhulu kwi-SADC region, kwi-continent na globally, ngoba simazi ukuthi umongameli uNelson Mandela bekungayona inkokheli yaseMzansi Afrika kuphela, kepha bekuyinkokheli na internationally ngegalelo lakhe kwimicimbi yokulwela idemocracy kumazwe ase-Afrika nase-South Africa, aphinde abe upresident wokuqala masifika kwidemocracy okanye kwintando yeningi eMzansi Afrika. Kutheke ukugubha lolusuku njengoba uwazi ukuthi thina sibhekene nesikhungu esemfundo eziphezulu eMzansi Afrika, besikhona laphayana eBuffalo City TVET College lapho besihlangene kakhona sikwi-Leadership Development Program yesafetha kuyimfundo kwi-union yabafundi ababhekene nalezi mfundo zamakhono esithi phecelezi ngokwesilungu yama-TVET. Siye sathi asihlangane nathi silekelele ku greening economy lapho siyasatshala khona ihlahla mesihlangene nje ekseni senza ukuthi nathi sithi sicontribute kulolu hlelo uhulumeni aliqhubayo kuthiwa i-Just Energy Transition, ukuthi senze nathi umoya wethu esiwuphefumula eMzansi Afrika uhlanzeke nokuthi silwe nalezi zinto ze-global climate change. Besitshala ke ihlahla khona laphayana e-college yakhona eBuffalo City ngoba sifuna uqinisekisa ukuthi environment yethu iyahlanzeka, nathi ngokwama commitments wethu waseMzansi Afrika siya contributor kwi-Paris Accord. Yeah, dokotela la nginembuzo eminingi udaba lemfundo ephezulu topic enginentshisekelo kakhulu ngayo. Ngineyami nje imbuzo personal eminingi engifisa ukuthi ngizokwazi ngiyithole kodwa ihora lincane kodwa mhlawumbe omunye lo uwami umbuzo njengoba kunomunye uzakuthi kade nginayi la emsebenzini sixoxa nje uyakuveza ukuthi sikhuluma ngendaba yama PhD akhona njengamanje eNingizimu Afrika. Kuyavela ngathi ama PhD asemaningi kakhulu, ngaloko sekuze kholele ekutheni kube nombuzo ukuthi iquality yawo ikahle yini. Sinenkinga ama PhD awanankinga ukuthi kunenkinga ngama PhD. Inkinga esinawo ilawa ekuye kuthiwa ayanikezelwa amasonto athizeni, anikezelwa ama NGOs athizeni, kuthiwe kuhlonishwa abantu abathize ngegalelo labo abalenzile kwi-society. Esithi lokho kunako ukuphazamisa ngoba sakwazi manje ukuhlukanisa kumuntu one-PhD ngoba efunde waze waqeda lokho kuthiwa ukugogota ngowasemakhaya ke thina abantu besizulu, nomuntu nje uye kwathiwa ngoba ngi-involved kwi-community development ngakithi nganikezwa. Kufuna kube noluhlu nendlela mhlambe esizothi siwumnyango sibuka ukuthi uhlukaniswa kanjani, kungabi uDr. Nobuhle Nkabane ngoba efunde wagogoda waze wathola idoctorate, phinde nomunye futhi ovele kwathiwa esontweni ngoba wenza kahle kumphakathi wangakini thiwe futhi uDr. Qiniso Mbili, ube ungazange ufundise ugogode. Ngokubuka kwemithetho mesimane senza ama reforms kwa Higher Education Higher Education Act, ngicabanga ukuthi ezinye izinto ufune sithi sizibheke sisondele eduze kusona. Yeah, kodwa nakubona lawa aqhamuke ezikhungweni ezi-legit noma ezi-credible kukhona ukukhala ukuthi abantu bagcina sebephesuwa ama-PhD hayi ngoba banentshisekelo yokwenza i-research, hayi ngoba banentshisekelo yokufunda, kodwa ingoba umuntu ufike enze i-junior degree aphase angawutholi umsebenzi adlulele ka-honors, kwenzeke same thing adlulele ka-masters, acaza agcina efikile kwi-PhD hayi ngoba efunda ngoba ejulile emfundweni, kodwa ufunda ngoba ayikho enye into azoyenza ngoba umsebenzi awutholakala imisebenzi mincane eNingizimu Afrika. So now lawa credible ama PhD kusikhona isikhala sokuthi mhlambe equality yawo inokubuzakala ukuthi ngabe ikahle yini njengoba esemaningi kanje
Equality is very good. Angikukhaleli mina kwequality. Inkinga mina engathi ekufuna siyibuke ukuthi abantu benza ama PhDs baqede. Kufuneka sibe nokuthi si translate kanjani lama findings wabo waleso sifundo bebheke kusejule kuso into action. Ngoba kufuneka kungabi ukuthi ama files ayayo document wakuthuka ukuthi umuntu wafunda waqeda kube ukuthi si translate kanjani ukuthi kuma policy decision making lezo zinto abaye bazipropose zenzeke kube kufuneka kube nomhlelo olicacile ukuthi senza kanjani ukuthi labantu balekelele ekuthini ba shape ama policies wethu esikwi legislature nathi esikwi executive kwenzela ukuthi sizokwazi ukuthi sixazulule inkinga abantu baseMzantsi Afrika babhekene nazo noma ngabe inkinga zombane lo sithi uyashoda asinayi energy security ngeingqinamba ezithizeni noma ngabe sithi water shortages akube izinto zizolekelela ukuthi sishintshe impilo zabantu zibe ngcono akube naleyo drive kodwa ke nathi ke ngoba sinayo futhi inkinga esipick upayo ukuthi abanye labesebe matured kwi academia bayahamba bashiye bayosebenza ngaphandle bayo investa ku education system yamanye ama countries ukuthi nathi we need to generate our new cohort of academics si South Africa kwenzela ukuthi singazitholi si found wanting nokuthi sibe competitive kwi global environment with post school education and training. Yeah, inkinga sibhekana nayo ke la abafundi kakhulukazi uthola ukuthi uzofunda aqede kodwa angasinikwa certificate noma qualification yakhe ngesimo sokuthi usuke ekweleta esikhungweni akade efunda kusona. Ngabe lokho kuyinto eniyaziyo njengenkinga ne acknowledge ukuthi inkinga nokuthi kukhona yini enikwenzayo ngakho ngoba iholela ekutheni umuntu agcine impilo yakhe isimile ngoba ufundile waqeda kodwa ngoba udinga imali akakwazi ukuthi asithole certificate sakhe kodwa futhi at the same time uzoyikhokha kanjani le mali esikhungweni ebe futhi engaqashiwe. Uqinisile enye yengqinamba esibhekene nayo leyo ku post school education kuyimanje ngithe mangifika nje eminyangweni njengoba ngiphathisiwe lo mnyango okwalesikhashana umongameli Cyril Ramaphosa nabantu baseMzantsi Afrika ngeke ngaformisha ikomiti elikhulu elihlanganisa nalabo sibabiza ukuthi ama university vice chancellors ibizwa ukuthi USAF iorganization yongamela bonke OVC ngathi ke na SAUS emele abafundi basemanyuvesi neSAFET abamele abafundi base TVET then ne department kanye ne NSFAS abahlali basicwaningela ukuthi ngabe imalini ekweletwayo ku student debt khona sizokwazi ukuthi sibe nohlelo sokuthi sibone ukuthi siscrapha kanjani ngoba iphazamisa ukuthi intsha yakithi igcina ingabi nawo ama certificates ingakwazi ukuparticipate kwi economy ekumele ngabe bavula amakhono amabhizinisi abanayo into abaziprova ngayo ukuthi unalo lelikhono ufundele ukuthi nokuthi bayiquantifyile okwamanje sesinayo into ethi i-student debt esisikweletayo sila ko 20 billion rands so sisinohlelo lokubuka ukuthi singenza kanjani ukuze siscrape awuziscraper ukuthi iscrape uthi phelile ufune sibe nendlela ukuthi sikhokha kanjani kwenzela ukuthi abantu baseMzantsi Afrika youth yonke ikwazi ukuthola izitifiketi zabo nathi asifisa ukuthi sibambezele iprogress yomuntu omusha waseMzantsi Afrika ngoba kuthiwa akanayo imali yokukhokha isikoleti sakhe sokuthi ufundile kube kwi constitutional obligation yethu ukuthi wonke umuntu waseMzantsi Afrika bene access to basic education and further education eMzantsi Afrika. Sizokala la enye inkinga engazi ukuthi ke inibhekene nayo enkulu nengike ngibone siyasixoxa nje nabantu emphakathini basitshela ukuthi ke ziningi izinkinga ku NSFAS ngabe ngokuhlaziya kwenu njengomnyango ikuphi esenokuhlonzile njengazona inkinga ebhekene naso lesikhungo esibaleka ngaka kwemfundo yaseNingizimu Afrika nokuthi ikuphi enikwenzayo ngako lokho. Okube inkinga kakhulu ngizothi qala ngiqale ngicacise ukuthi sizokhumbula ukuthi ngisesinayo iboard yaka NSFAS iboard elibhekene nezinkinga zaka NSFAS esiye ngoFebruary cabinet yal approve leli board ukuthi lilungise zonke izinkinga as NSFAS ebhekene nazo njengoba wazi ukuthi bekhona neSIU khona lapha ngaphakathi kuya kwa NSFAS icozulula icwaninga inkinga iNSFAS ebhekene nazo zobuqhophololo
So i-report yaka SIU sibhizi nayo manje i-board lefikile ukuthi implemente lawo ma recommendations namanye futhi ka Auditor General sibhizi implementa wona. Okuqala okupick uphiwe neboard esebenza kuyo ukudevelopa i-turnaround strategy ye-NSFAS board so that kuzaba nestability nokuthi ke futhi ke kube nokuthula nokuzinza imali njengoba ino-48 billion rands kulonyaka kube imali ebenefita ingane zase South Africa ukuthi zi-access education not ukuthi ilahleke imali. So zibhizi ngoba zithe into abazoyenza yokuqala nje sivumelene ngayo mesikhuluma neboard ukuthi funeka sibe zero tolerant to corruption and fraud. Yama systems wabo abawenze abe in place ukuthi akuzuba khona ama leakages kwi system ukuthi imali iye lapho kungamele ukube ngabe iya khona. Kuyimanje into esibhizi nayo ke manje ukuthi kube nama reforms with funding yama students nokubuka kahle indaba yama student accommodation. Kuyimanje ngoba sifisa ukuthi sikwazi ukuthi sibe accessible kubo bonke intsha yaseMzansi Africa. Sibhizi nohlelo esibizwa ukuthi regionalization lapho sizama ukudecentralize ama services wethu afikelele eduze. Sibona ukuthi ukuze futhi sikhatha ama costs kungabi nama rentals amaningi sizosebenzisa ama institutions lawo sinawo higher education basinikeze nje ama offices operator kwenzela ukuthi ingane bayinkinga eNSFAS ikwazi ukuthi ithole eduze. Sibhizi nalolo hlelo siyakhulumisana nale mali unions siyakhulumisana siyabukisana uhlelo sifisa ukuthi ngase sithi masiqala academic year le ya 2026 sibe sesikulo. Kodwa ke manje futhi ingqinamba esibhekene nayo abantu abakhala ngayo ke la eMzansi Africa bonke yile office esikhokhelayo ebhatala u2.5 million rands ese Cape Town for ama rentals. Sibhizi nokuterminate i-lease agreement esibe nenkinga ke mesithi siyayisebenza le ndaba i-court ye-Western Cape yarula against us. Kodwa ke manje sibhizi nokuthi si-reviewe yonke leyo mithetho sibuka ukuthi singaphinde siyi-challenge kanjani ngoba sibona ngathi lithatha imali eningi engase leyo mali ngabe silekelela ekuthini sikhokhela ezinye ingane ezingakwazi ukuthi zibe ne-access to higher education ngoba sithatha imali eningi thina sisa kuma-rentals. Okunye futhi siye sakupick up yiloku kwaloko kwesikubiza ngama solution providers laba bayama middlemen okukhokhela ama students mayisuka kuthini imali ukuthi nako lokho ngoba kwa appointeka irregular ngokwama findings kwa AG nokwama findings wa SIU sifisa naloku ukuterminate kodwa nakho sibe nengqinamba ukuthi i-Western Cape High Court irule against us. Yizo lezi izinto esibhekene nazo esizilungisayo lapha somnyango sibambesene neboard lelelisha le-NSFAS kanye no-acting CEO wesinayo njengamanje uWasim Karim ebenza kahle naye kakhulu ngalesikhathi ebelaphayana kwi-NYDA ngoba ubethola uclean audit. Saphinde sathi asike sifake umuntu wesifazane uDr Karen Stander njengo-chairperson walapha e-NSFAS board. Nginethemba elikhulu ukuthi kuningi uhlelo oluzoshintsha lapha ilungiseke leya entity yethu ikwazi ukuservice umphakathi wakithi wonke umuntu abe happy ukuthi i-NSFAS ngempela iyasebenza manje ngoba sifisa ukuthi lezi zinto bezenza ukuthi ingane zithukuthele zize zidemonstrate ziprotest ngoba zithi azitholi i-allowance yazo azitholi i-accommodation ayikhokhelwanga siziqede sibhizi nalelo hlelo. Kuyimanje sizoqala nje sesiyikhiphile i-schedule ukuthi sivakashela wonke ama-province siyo-engage ama-landlords ukuthi kuphi lapho kunenkinga khona kuba khona athi siwakweleta imali kusukela ngo-2024 sithi bonke abasondele ngaphambili sibambisane singalisane sizokwazi ukuquantifya kwenziwe ne-verification process ukuthi le mali umuntu athi siyamkweleta simkweleta ngempela na bese kube nohlelo lokuthi sikhokhelana kanjani ngoba sifuna ukubona i-sector i-stable kungabikho kulwa abafundi ngoba iyona i-constituency ethi baleke kakhulu ithola ama-services ayi-quality babe happy nabo babe ne very good experience ye-learning journey ngoba mengabe bengekho happy vele it is going to affect them mentally and otherwise bagcine bengaphefumi kahle esikoleni. Yazwakala Ngqongqoshe. Enye inkinga siyasibone njalo emakuqala unyaka ukuthi ke abafundi baswele izindawo zokufunda izikhala ezikhungweni zemfundo ephezulu. Masibheka izibalo zabafundi abafaka izicelo ezikhungweni lihluke kakhulu kunezibalo ezigcina zithathiwe ezikhungweni. Uthola ukuthi sometimes umehluko is in the tens of thousands. So ngabe kukhona yini okwenziwa eNingizimu Afrika ukuthi ke kunyuswe inani lezikhungo zemfundo ephezulu ezikhona?
Yeah, Qiniso uqinisile kuloli phuzu lakho Qiniso ukuthi siba nenkinga ye-capacity siwuMzansi Afrika, and leyo nto influencer ukuthi kakhulukazi kulonyaka ziyaphasa kakhulu ingane zethu ezithole ama-bachelor pass ezisuka ka-basic education, since thina ke su-higher education sama recipient ekufuna siba absorbe bonke, so kuye bakwanaleyo ngqinamba. Mawuthi uyabuka ngokwe-capacity, soloku sifike ku-democracy, izikhungo esizakhile zibe mbili kuphela, iSol Plaatje le University yase Northern Cape neUniversity yaseMpumalanga. Azikho ezinye izikhungo ngokwamanyuvesi esiye sazakha. Kodwa ke kulolu hlelo lwale nyaka mali sizokwakha, ngoba manje nje ngo-August ngizobe ngiyothula unonkontilaki khona laphaya eLimpopo Giyani TUT campus esivula lapha eGiyani, ngoba sithi sithatha ama services manje siwasondeze ngasemakhaya kwenzela ukuthi intsha yethu ingezumani isuka kude esuka emakhaya ithi yofuna indawo yokufunda eGoli. So sisondeza lama institutions esesihleli sinawo emakhaya kube nama campuses, sizovula nje maduze iGiyani TUT campus, si converta leya college kwakuyi College of Education, si expanda yona kube icampus. Sesiziqedile zolinhlelo nomasipala nani neland seyitransferiliwe twithina su Department of Higher Education, nama stakeholders khona lapha endaweni ayithokozela kakhulu le initiative yokuthi si expand access to higher education kwingane zakuthi zaseMzansi Afrika. Siphinda ke ngoba siyazibona ukuthi i-mining is one of a basic economy of South Africa. Hence, you know, the economy which was built from e-gold. So manje sinaloko sithi phecelezi ama critical minerals. Sithe ngoba le kune mining belt ethi Limpopo, ithi Northwest, ithi Northern Cape. Asike sivule inyuvesi manje sobhekelana kakhulukazi nalolu daba lwe-mining. Izabe lapha eNorthwest. Uma sibona ukuthi yona eCentral mawubheka iLimpopo mawubuka i-mining belt ama-critical minerals wethu waseMzansi Afrika. Ibe khona lapha i-faculty eNorthwest. Lapho kuzofundwa, kuze kufundwe ne-mineral processing. Kwenzela ukuthi le inkinga esibhekene nazo kwe-3 priorities zika-government, sikwazi ukuthi zifunde ingane zethu ziprocesse la kubenefitwe khona la eMzansi Afrika. Kwama si-exporta i-raw material ngaphandle, sigcina sesi-exporta namathuba omsebenzi abe ngaphandle angabikho eMzansi Afrika. So ileyo mining nje ezoba yi-all round, ebuke leyo faculty ezobe ibuke konke nje lokho kukwazi ukuthi kwenzeke, sikhiqiza amakhono azokwazi ukuthi akwenze lokho konke lokho khona la eMzansi Afrika. Nama-TVET ke sinohlelo lokuthi si-ede amathathu for this financial year, siphinde futhi nakuma CETs khona lokho kungadumanga kakhulu abantu abangakwazi kahle kuthiwa ama-community colleges. So nalawo sibeke ukuthi sizokwakha amathathu kulonyaka mali kwenzela ukuthi abantu bakithi bawasebenzise, hayi ukuthi wonke umuntu abuka ukuthi ufuneka ye-TVET or ufuneka e-university. Abazi ukuthi maningi amathuba esinawo. Sinawo nama training for skills centers esiwenzayo through ama-SETA wethu esinawo eSouth Africa, lawo esithi anemali eningi kakhulu 26 billion mase kuhlangene nemali yase-NSF, ukuthi nawo lawo ama-training centers esiwakhayo awasetshenziswa abantu bakithi, singabi sonke sithi sifuneka kuye university ngoba sizuba sonke ama-academics. Abanye sifuna ama-artisans. I-NDP yethu ithi ngo-2030 asibe sesikwazile ukukhiqiza ngonyaka ama-artisans awu-2030, and sifuna ukufocusa kakhulukazi kulaba besifazane. Njengoba kuzo August nje ngifuna ukulontsha iprogram enkulu ekuthiwa massification of women artisans khona la eMzansi Afrika. Abantu besifazana beze kulolu lamakhono, singalithathi nje ngokuthi lolu lamakhono alabantu besilisa kuphela, sonke kufuneka sixhamule kukona. Yeah, kube nokudideka la kakhulukazi masikhuluma ngama-artisan. Mhlambe ungathola ukuthi ezinye zezizathu zokuthi abantu bangahambi lowo mgudu ingenxa yokuthi abazi kahle hle ukuthi yini artisan. Namhlanje sinethuba lokuthi sikuzwe lokho ngqongqoshe wawo umnyango wezemfundo phezulu. Iyini artisan ngqongqoshe? Ama-artisan ke yilabo abafundele lamakhono esithi amakhono adingakalayo kwi-economy yethu yaseMzansi Afrika ukuze ukhule umnotho wethu. Mawuthi uyabuka eChina, uthi uyabuka eGermany, uthi uyabuka eAustria, uthi uyabuka eJapan, bavesane ba-investa kuma-TVET. Kusho ukuthi lokhu kwama-artisans ukuze iminotho yabo ikhule. Ngoba mawufuna kusebenze
kwinkampani yakhe imoto ukhona iskill esidingakalayo. That's why thina la eSouth Africa singazakhi imoto la kungoba lezo skill asinazo. Ngizokwenzela umzekelo futhi wama electronics. Thina we send iPGMs eziningi ama minerals wethu la sita critical ko China basakhela zonke lezi zinto ama computers in they are very strong na kuma EVC kuma electronic vehicles. Yilawo makhono ke lawo esikhuluma ngawo sithi ayadingakala kakhulukazi manje njengoba silwe lihlelo le just energy transition. Sifisa abantu besifazane nabo baba ama electrician bawufundele ezagesi. iWest manje ku just energy transition kuthiwa funeka sibe nalo gesi phecelezi odonswa kuma natural resources odonswa elangeni odonswa kumoya. So yilawo makhono lawo esikhuluma ngawo nama okhono ukuthi mhlambe ba participate kwi ocean economy ngoba kune economy la njengoba thina sise along the coast la KZN ukuthi singaze siyofunda nje amakhono we ocean economy yiwo lawo ma artisan esikhuluma ngawo. Sengathi futhi oplumber no bricklayer kufuna buka abantu besilisa kuphela. Yiwo wonke lawo ma artisans esikhuluma nawo ukuthi bafunde lezi zinto ezisebenzwa ngezandla. Kodwa ke in most cases angithanda emphasize kuye kufunakala abantu at least abenze i-maths and science. Yiwo lokhu sikholelwa ekuthini funeka sibe neko ukupromoter what our TVETs can offer. Siphinde sipromote i-pure mathematics kakhulukazi kuyikolo sakithi kuba basic. Kodwa ke ngifuna ukukhumbuza ukuthi abantu bakithi abaphinde bazi ukuthi sineyinhlelo eziningi kakhulu esihleli advertiser kodwa sizozama ukuthi sizisondeze kunina kwenzela baqiniso nani nizozitshelela imiphakathi yakithi zama international scholarships esikukhokhela konke ngisho ne traveling bawusuka la eSouth Africa uya kulelo lizwe. Sine agreement nama China ne Russia iBrazil iPhilippines iMauritius nezinye nje namanye ama countries ekufisa ukuthi basondela abantwana bakakithi beze bazoxhamla bayofunda ngaphandle lamakhono bezophinde babuye bazoplowbacka kwi-economy yase South Africa. Yeah, kezwakala ngqoshe la ngaphambilini okuvele kakhulu lapha ya kuma committee aseparliament noma kwikomiti leparliament elibhekelele kakhulukazi umnyango wakho udaba lokuthi engathi uthi baningi kakhulu abantu bangaphandle abaqashiwe emkhakheni wezemfundo ephezulu ezikhungweni zemfundo ephezulu. Ngabe lokho niyakwazi niyarecognize njengenkinga nokuthi kukhona nini kwenzayo ngakho? Siyakurecognize wena qiniso njengenkinga kodwa kufuneka siphinde sicacise abantu bakithi ukuthi khona le program ebiza nge-internationalization of higher education. Lesithi njengoba ku G20 one of our themes as the education working group sithi sibiza phecelezi nge-mutual recognition of qualifications in a global context. Yenye yama themes esibhekene nawo ukuthi funeka encourage i-human mobility ne-academic mobility kubantu baseMzansi Africa. Nami ngikwazi ukuthi ngingathi mangisuka ngelinye ilanga ngingasayena uminister ngithi ngifuna ukuba yi-lecture eLondon ngikwazi uku-accepteka ngoba in terms of accreditation is standardized. So ezinye zezinto sizibhekayo kodwa kufuneka bangayi exceed a particular quota le ekufanele ukuthi ngabe abantu bangaphandle abakhona lana khona abazosilekelela ngamakhono futhi lawa are critical ngoba kufuneka izinto engekho critical twa izo service eMzansi Africa. Sesithe ke uSAFA isenzele leyo analysis ukuthi bangapi ngabe le outcry evelayo ikanjalo na and mengaba ikanjalo sizoyiaddressa kanjani. Futhi employment and labor nayo ibhizi nebill eyisebenzayo kwenzela ukuthi manje sizokwazi ukuthi si enforce compliance ngokomthetho ozobukhona ukuthi kwa higher education mangaphi ngokwe quota ama foreigners engenze ukuthi fanele abe khona kodwa kufuneka nakhona sik emphasize ukuthi kufuneka kube abantu abazisa ama critical skills that we do not have eSouth Africa. Amathuba amaningi avulelwa abantu basekhaya ukuthi nabo bawathole. Sikhanya committee mzuzu ingamashumi amabili nane esele kubumbana ihora lesikhombisa la ohlelweni lwendaba zomphakathi ezangempela sonto njengoba ke sinaye la uDr Nobuhle Nkabane ongqongqosheke umnyango wezemfundo ephezulu. Njengamanje soya eitolo sibuye ke siqhubeke nalo uhlelo mhlawumbe ukukhumbuza si live khona ke lapha ku Facebook ekhasini lethu elithi ke izindaba zomphakathi ukhozi FM kanti ke na Twitter sikhona @qiniso_2 na WhatsApp 071 613 667.
ngithi sikhanya manje comment imizuzu ngamashumi amabili nambili esele bumbana ihora lesikhombisa la ohlelweni lwendaba zomphakathi ezangempela sonto olwethulwe uqiniso kwakwambili emsakazweni Ukhozi FM. Njengoba ke namhlanje inkulumo ngxoxo esigxile kuyona inaye ke ungqongqoshe wezemfundo ephezulu eNingizimu Afrika uDr Nobuhle Nkabane, njengoba ke sidingida ezinye zezingqinamba ezahlukahlukene ezibhekene ke ikakhulukazi nomnyango wakhe. Inkulumo ngxoxo yethu ke i-live ekhasini le-Facebook elithi ke izindaba zomphakathi Ukhozi FM. Izindaba zomphakathi Ukhozi FM ungakwazi ke ukuthi uthi uyilalele ubeke uyibukele, njengoba ke siqhubekela phambili nalo uhlelo bese sikade sikhulumela ngezingqinamba eziningi ezahlukahlukene ezibhekene ke nawo ke umkhakha wezemfundo ephezulu eNingizimu Afrika. Kodwa ngiyazi ukuthi ke abantu yiliphi udaba abafuna ukulizwa kakhulu lama kwesikhuluma kakhulu ngaye naye ke ungqongqoshe uDr Nobuhle Nkabane. Dokotela izolo bukade ulindelekile lapha eParliament noma ekomidini leseParliament elibhekelele kakhulukazi umnyango wezemfundo ephezulu, kodwa awuzange uzofike kwenzakaleni. Ngiyabonga Qiniso ngalombuzo ene ngithi mhlawumbe mangaba kuyo kwa understandeka wrong angixolise kakhulu kubantu baseMzansi Africa, but I will bring context ukuthi akukona ukuthi ngabe umuntu undermine isishayamthetho. Umuntu uyawazi ukuthi kulindeleke ni kuyena njenge cabinet minister ngo section 92 we-Constitution yaseMzansi Afrika ukuthi accountable to iParliament kufuneka abe transparent and emayibiziwe ahambe ayocacisa ngaloko iParliament elisuke lifuna ukwazi ngalo as part of i-accountability. Kodwa ke into eyenzeka wena Qiniso nabalaleli ukuthi uzokhumbula uqinisa ukuthi mangabe wezwa ngazi ke ukuthi bekumele ukuthi uminister kuleli sonto akekho use China. Ngiyangithinta ikomiti ithi cabanga ukubiza i-meeting this week, ngayichacisela ukuthi ngizohamba no-deputy president. Ungicelile uDeputy President ukuthi ngihambe naye ngiye ngaseChina. Mase ngingasayanga ke China ngoba umongameli akayi-authorizanga futhi i-prerogative yakhe, there is nothing wrong with that. Wanga ngi-authorize ukuthi ngingahamba no-Deputy President ngiye ngaseChina. Mase ngangi-authorizanga, I had to go back to i-diary yami because sasingayi-confirmanga i-date with the committee, hence I indicated that I will be in China this week. So mangibheka i-diary ngabona ukuthi amongst the issues ebeng-invitwe kuzo ukuthi ngi-attende ama-SRCs wonke wasafetha lokhu kubizwa ukuthi TVET leadership ukuthi ngizo-addressa i-gender-based violence and femicide demonstration abazobe benayo khona lapha eBuffalo City, and bekuyimcimbi lo we-national wonke, kukhona wonke ama-TVET college wase-South Africa u-50. Ngabese ngakhomitha kubona ukuthi ngizofika, ngi-invite uPresident wesifazane khona lapha okuyena ongamele isafetha. And then ngabhalela ikomiti ke ngalicela ukuthi mase sebengitshela ukuthi kune meeting Wednesday ngiku-cabinet. Kufanele ukuthi ngibe kwisafetha from Wednesday, but I had to prioritize i-cabinet ngaba se-Cape Town. Ngababhalela ukuthi no, bese ngicommittee kwis-cabinet, and then from here I'll be taking a flight to East London to join isafetha because constituency very critical. Students fune ngazi ukuthi izini inkinga ababhekene nazo so that we can come up with solutions as soon as possible. And there is GBV, we priority ka government wethu since upresident ethe it is a second pandemic, so I need to prioritize those programs, especially ngoba ku-performance agreement that I've signed with the president, GBV is a priority. So I had to honor that as a woman, as a parent, Leo March. Then I wrote to apologize to committee to indicate what I have this commitment. Ngicela at least by reschedule for next week. I will be available. I will prioritize it. So kube kanjalo akukona uku-undermine isishayamthetho, ngeke ngize ngisi-undermine ngoba ngiyazi ukuthi ngi-accountable kuso nabantu baseMzansi Afrika makhona ingcaciso fune ngihambe ngiyozi-explaina kubona khona bezongizwa ngoba mesikhuluma esishayamthetho asikhulumi nemalungu eParliament wodwa, suke sikhulume nabantu base-South Africa. Mengabakhona lapho kungabanga khona ingcaciso khona okanye ngamisunderstandekanga, ngithi angixolise kubantu baseMzansi Afrika, ngeke ngize ngiba-undermine, ngeke ngize ngisi-undermine nasesishayamthetho. Bekuwukuthi ngiprioritize lo mcimbi we-gender-based violence and femicide obuse East London. Yeah.
ngamanye amazwi mangabe uthi wawubatshelile kwasekuqaleni ukuthi uzoya eChina, ngabe lokho kuyachaza yini ukuthi kusho bese ngeke isidingo sokuthi bakulindele izolo ukuthi ufike eParliament ngoba wawubatshelile ukuthi uzoya eChina? Angifuni ukuphendula kanjalo Qiniso, ngithi ngiye nga-apologize ukuthi emva kokuthi kube ne-cancellation ngingayitholanga i-authorization from umongameli, ngiye ngabe sengenza amanye ama-commitments ukuthi manje sengizo-attenda i-gender-based violence and femicide program yabantu besifazane, because bekhona ne-women leadership program lapha besupportwa ama-males ayi-leadership. Angifuni ukuthi ngithi bengamele or bekumele, kodwa ngiye ngasibeka isicelo sokuxolisa eParliament ukuthi sengize ngaprioritize le commitment, ngicela ukuthi ngize kubona ngoLwesibili. Kodwa kokuhle ngitholile futhi incwadi izolo yokuthi ngoLwesibili ngiyovela, ngizobe ngilapha eParliament ngoLwesibili Qiniso kwenza ukuthi ngiyo-accounta nabantu baseMzantsi Afrika bayizwe iside of the story from me, kungabi lokho abakuzwa ku-social media. Yeah. Kezokala ngqosho ngoba angikhumbula ukuthi sake sayizwa ukuphendula kwakho emva kokuthi abanye babantu obabalile wathi bakwipanel bagcina babhalile eParliament bathi bona bayihlangula bathi bona bengekho kuleyo panel, abayazi leyo panel. So ukuthini ukuphawula kwakho kulandela lezi incwadi abayibhalile eParliament bethi bona balazi ipanel? I fail to understand why ayibamkhuluma ngesizulu nje kusekhaya. Ang understanding ngempela ukuthi why what informs ukuthi abantu azange babe ingxeyo le Parliament. Kamnandi uzobulalela na ngoLwesibili. Icase yami izobe ingakashintshi. I appointed bonke labantu engaba mention ukuthi baseve kwipanel yami. Kwasho ukuthi ka advocate Tawu engingayicacisa. Because I'm not a legal guru. And unfortunately, I did not get a proper advice from the office. Ukuthi ukuze ngicomplete uthi uma ngicacisela i-appointment I conclude between me and him, because I wrote a letter to him to appoint him. Kwakumele ize sign off with a practicing attorney ukuze be legit. So I didn't know that part because I had appointed previously a panel NSFAS appointed a panel ebe khetha futhi iCHE le Council for Higher Education. Azange ngi-experience lokuthi khona okunye kusuke kufune ngikulandele. Even nakule process le enalifayiwe ngiyenze voluntarily ngingathumanga umuntu ngoba imini ngizibonela ukuthi umphakathi wakithi uyakhala kunezinkinga ngalento angiyichithe ngiqale phansi. Na kuleyo panel nga-apply the same procedure and process ebengi-appointe ngayo the previous panels sezingenzela umsebenzi omuhle nalabo bebenza into yokukhwetha ama-council wama-university. It's the same process, ekaze ishintshe ndawo. Yeah, ngoba kwaba kuningi ukukhala ngalolu daba. Kodwa ke ngendlela ophendula ngayo ngamanye amazwi uqonda ukuthi uChief of Staff uNelsiwe Semane phinde kube uDirector waSitha Coordination uMabuza Ngubane kanye ke noRulane Ngwenya okuyibona babhalele eParliament bayihlangula kule panel kushuthi ibona baqambele eParliament amanga. Angazi ke noma baqambi banga noma bawaqambanga ngoba angiyona umuntu womthetho engathi ngulegal engazi ukuthi mabesho kanje benza umthetho, kodwa mangiwathola amaleta wabo bachazile ukuthi uMinister wababhalela. Bachazile ukuthi uMinister wababhalela waba appoint and umuntu wacacisa irole yakhe ukuthi what was a role. Mhlambe it can be interpretation of what do we mean when we say it's a panel. They don't want to be called panel, but my letters that I wrote to them appointed them to serve in a panel that is going to preside over appointment of SETA chairpersons and accounting authorities. Because we did two processes, appointment of SETA chairpersons and appointment of SETA AAs, accounting authorities. Kezokala ngesikhathi udalula amagama eParliament njengoba lekade likunxusile iParliament amagama epanel amagama amalunga epanel njengokunxuswa kwakho iParliament kunegama lelunga elilodwa lepanel owaligodla ngabe zikhona inhlelo zokuthi livalele lo gama anytime soon? Angilazi mina legama elilonithi ligodliwe. Now I'm looking forward to get that name. Alikho igama eligodliwe. So wonke lama panel members eswaziwe iwona alikho elinye le-extra. Ngiyezwa kuthiwa khona elinye elingaphandle elingekho na ku department, ngiyazibuza ukuthi iqhamuka kuphi. Yeah, mina ngilazi.
ngiyayazi imbiko ngani iyaxoxa ku social media nami ngijwayele ukuthi ngizwe Yeah. kodwa akho lutho ngoba phela ekugcineni izoclarifywa le ndaba nami futhi ngibhalelwe na ethics committee ngithi angazise nje umphakathi wakithi qiniso ukuthi sengize ngayisenda ne representation yami kwi ethics committee nginalo ithemba ukuthi anytime soon izongibiza i ethics committee nami ngizo accounta futhi nakuyona. Yeah, Yeah, yeah. ngicabanga ukuthi ke into abantu ke abaseNingizimu Afrika bazobeke beyibheke ngabovu njengoba uvela usho ukuthi ke uyabuyela khona ngolwesibili Yeah. sizokwazi ukuthi ke silalele ngoba ke udaba selukhulumise kakhulu And ngizosheshe ngibuye futhi ngizobathulela ukuthi sengikuphi nale process engiyirecalibrate-ayo. Yeah. Ngoba phela kumele sifocus kusekudlulile nizothi ningikhulumisa lokuya kanti ngala khona lokho kuyoqhubekalayo ngoba sekwavalwa phela nje bese re-advertisile ngiphinde nginga-advertise ngathi liqala phansi uhlelo manje nalo lolo liyaqhubeka limanga selikusiphi isigaba njengamanje hayi uzongizwa mase ngilichaza eParliament ngolesibili. La phinde ukuthi ke kade une GBV march ekade ke ilapha yang ngicabanga ukuthi isemthatha mangingaphazami East London Buffalo City. Yeah, East London. Mhlawumbe usichazele kabanzi ngayo leyo march ngoba kuyavela nokuthi ke ukuhlukumezana ngokobulili futhi kuyinto egqamile nenkulu kakhulu ezikhungweni zemfundo ephezulu eNingizimu Afrika. Yebo, qiniso kuyiqiniso sibhekene nje nenkinga enkulu kakhulu and sithe masibuka ngokwe analysis yethu senziwela uHigher Health ngoba sinayo entity ebuke le mcimbi ye health issues ze post school education and training. Kwatholakala ukuthi njengoba siyi home of 2 million people si post school education and training eyona ndawo ingase ibe I hotspot kuthi ku GBV Eastern Cape. Eastern Cape ihamba phezulu iko lokusiye sabona ukuthi asiphuthume ngakhona eEastern Cape so create khona awareness saya khona lapha eBuffalo City and ucwaningo lumbi ngoba luthi u10% of abantu aba vulnerable to GBV and femicide are young girls and young women and mawuthi uyabuka lapho kuthiwa in 10 uyedwa uyireporta case. Lokho kusiphatha kambi kakhulu ukubonakala ukuthi ngempela mayithu umongameli it's a second pandemic ifisa ngempela sibe nama interventions aclear ukuthi siresponda kanjani lenkinga esibhekene nayo. Uzokhumbula ke qiniso ukuthi umongameli uye wa developer i-national strategic plan ngo 2020 nathi ke to come up with institutionalized action plan as a post school education and training ngaye yena 2020 ngesikhathi sikangqongqoshe uDr Blaine Simande i-department iya developer enye futhi ipolicy ebizwa ngokuthi i-national policy framework on gender-based violence in the post school education and training responda ngqo kulolu daba. Then kwaba ukuthi ke akube khona i-technical task team ezobuka ukuthi izawuhamba kanjani implementation plan to translate i-policy into action. Kwalidwa uProfessor uLinkambula lo vice chancellor wase UNISA ukuthi as develop ama protocols that we need or focus areas that we need to focus on. Kuyimanje sizokhumbula nomongameli uphindile manje ngo24 kaMeyi 2024 wa developer i-national Council on Gender-Based Violence and Femicide bill wayipasisa into a law now say act so sinoxanduva lokuqinisekisa ukuthi siyayitheklisha the scourge of GBV and femicide eMzansi Africa ngoba intsha yakuthi iyashona intsha yakuthi iyalinyazwa kodwa sithi asicacisa ukuthi amongst the measures that were put in place as post school education and training through iHigher Health ngoba sine entity to iHigher Health ebhekene nale micimbi of welfare and social psychosocial support abawo provider kwingane zakithi ezi-affected. Sinayo inombolo esitholakala kuyona 24/7 ethi 0800 36 36 36. It's a free toll free number. Funeka bafone lapho umuntu asho uyathola uncedo and there is confidentiality and abantu bakhona they are professional bayakwazi ukuthi babalekelele. And ngiphinde ngicacisa ukuthi kwenzela ukuthi bazaba empowered abantwana okanye izingane okanye abafundi. Kukhona iprogram futhi esivulile through Higher Health ebizwa ngokuthi
skills, civic and soft skills program. It's N12 level 5, maswaqedile ama module u6. Ifundisa yonke what is it? Wonke those soft skills. Ukuthi emotional intelligence, how you deal with it, zonke lezo zinto. So iyakubalekelela abafundi, singafisa ukuthi nayo lo program umuntu ayi-enroll because it's online and uyakwazi ukuthi uthole nje ama skills obosuke ungenawo azokulekelela ukuthi how then do you see ukuthi ngi-vulnerable manje kule space and amaphi ama-signs that I can see ukuthi lo muntu engiseduze nawo unawo ama-chances mhlawumbe wokungenza into embi ukuthi I'm not safe enough. So sinaloko nje inhlelo esibhekene nazo esithi ke futhi umkhankaso lo sizoqinisekisa ukuthi siwurolla out kuwo wonke ama-provinces wethu namanye ama-institutions. Kodwa ke uhlelo lolu engilinikeze uDr Gondwe ukuthi akalibheke. Kodwa ke sifocuse na ku boy child through transforming mentalities program. Leyo irollwa out uDM uBhuti Manamela. So sineyinhlelo nje ezitargeta ukudila ukuthi sidila kanjani nomcimbi weGBV and femicide. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyazwakala isikhathi noma isikhathi imizuzu isithupha eselibumbane ihora lesikhombisa. Ngiyacabanga ukuthi ke imizuzu esizoyisebenzisa ukuthi ke sizwe abanye babalaleli ukuthi ke bathini lapha ku @qiniso_2 Shaka Buthelezi uthi ke inkinga esinayo lapha eMzansi ukuthi sinomcabango ukuthi sifundela ukuyosebenza ema-office yingakho swabukela phansi ama-TVETs kanye ke ne-agriculture futhi sifundela ukuqashwa not ukuvula not ukuvula amabhizinisi ukuze ke sivule amathuba emisebenzi. Kanti siqangqeshi base uthi ke ngqongqoshe niqinisekisa kanjani ukuthi abafundi bawusebenzisa ngendlela eyiyo uNSFAS bangawusebenzisi budedengu nasophuzweni. Mhlawumbe sibhekela eminye imibono engenile nala ku 0716136667 nje ngenxa yesikhathi ungqongqoshe esazoziphendulela kweminye imibono. Nje so ahadele ose (0716136667) miningi kakhulu asixolise kule esingazange sizifike kuyona isikhathi ngebhadi sesiyasiphelela. Kodwa ngizonika nje ungqongqoshe mhlambe iminute noma amabili ukuthi ke sizokuphawula bakhe kulandela ke imbono kanye ke nemibuzo yabalaleli. Ngiyabonga kakhulu Qiniso, ngibhalile kahle la uShaka, it was a comment. Ushibase laphayana uyakhuluma ngendaba yokuthi kusetshenziswa budedengu imali ingane zesikolo senza kanjani. Kule hlole bengikhuluma ngalo engithi i-civic and soft skills esilenza through higher health, i-financial management skill is one of the modules ezenziwayo laphayana ngoba sifisa ukuthi sibafundise ukuba responsible ngoba phela ukuze ukwazi ukuthi ukumanage your funds uqala at a very young age. For instance, I'm teaching my kids ukuthi if I give you 500 rands, learn how to save, even if you can keep a 50 rands, so that masomdala uzokwazi ukumanage your own finances. You start at a very young age. So we felt it is very important for us to also include this module with program leyana yes civic and soft skills, so that abafundi bethu bezawufunda to invest and to manage their finances at a very young age. And amongst the programs that we are going to roll out through SAFETA as well as
SAUSE is to, through leadership capacity development programs, is to teach them to be, in fact, now they are going to teach us, because you can learn from a young person to be a responsible leader is one of the things that we are focusing on. Ubaba uHadebe khona lapha enqaphanqapheni ngiyambona hlale eduze wasekhaya ngibizana ngosisihle uyakazi kakhulu indaba ye kuthi ingane zigcina zithola ngabo March ama allowances. Inkinga besibhekene nayo kakhulukazi iqiniso esesayibuka nje babe ngikhuluma nge-turnaround strategy that the NSFAS board is working on. In fact, they've already concluded the turnaround strategy ukuthi how then do we turn around NSFAS to be effective. Into esiyitholile lapha ukuthi kune misalignment of data lokho ukuthi phecelezi i-information enayo university ukuthi ithathe uNobuhle Nkabane as a student for this academic year, usama ngaba mhlambe ngisasa beneficiary, uSARS, because you need to have all that information we align kahle, was taking time, but siye busy ne ICT integrated system ukuze zikhulumisane kubele ukuthi funding decisions enziwe ngesikhathi. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu ngekhathi sakho njengamanje njengoba sekusele imizuzwana nje kubumbane ihora lesikhombisa. Ngithi nje abantu basemakhaya nje asikhuthaze intsha yethu ithathe lamakhono iye ema-TVET iye ema-city colleges kwenzela ukuthi sizawukwazi ukuthi sakhe ama-job creators, singakhe abantu abathi baqeda ama-programs ekugcineni bahambe bayofuna imisebenzi, nokuthi siyazama ukwalungisa ama-TVET colleges wethu. Ningaya niwabona lapha eside nina lapha ngasekhaya emzimkhulu baba uHadebe nizobona sinama-robotics, sine-industry machines laphayana. We are repurposing ama-TVET colleges to be attractive to young people. Hambani niyobona what our TVETs can offer. Thank you.